Ngisakhuluma ngawo njalo amanyala enzeke emakhaya ngokwehlukana. Lalela-ke ema-Afrika, unginalelisise. Abafundisi bahlangene, abafundisi abakhulu abaphethe bahlangene ebandleni. Usethi kubhishobhi, lalelani-ke bafundisi, njengoba sizoba nenkomfa nje enkulu eyandulela-ke uGood Friday. Lapho esizohlangana khona-ke sobe sihlanganele-ke eqhudeni eNdlunkulu. Kodwa-ke bengicela-ke bafowethu ukuthi lapha uma uzazi ukuthi ungcolile, ayivunywa izono njengamanje, ayivunywa izono njengamanje. Ngazi ukuthi wonke umuntu uma efika lapho ufika umuntu usehlambulukile. Hhayi, nangempela-ke bahlambulukeka abafundisi, bahlambulukeka abafundisi, bahlambulukeka abafundisi. Kuvunywa izono-ke manje. Umuntu nomuntu ukhuluma ukungcola kwakhe akwenzayo-ke manje. Hhayi, kuze kufike-ke ake ngenze ngombatha ngoba vele singamasoka kwambatha. Ake ngenze ngombatha. Hayi, kufike-ke kundaba ezitha-ke usontshikazi umthenge inkomo wavukazana bethenga amahlahla. Ushanta ungangakanani ngoba nasentendeni esandleni. Athi kundaba ezitha, cha mina anginako okuningi engifuna ukukukhuluma. Ngifuna ukusho nje ukuthi la ebandleni njengoba simaningi kangaka, ngiyabala nje amabhishobhi maningi-ke phela la ebandleni ngoba ama-branch ngama-branch, nabafundisi, abaholi, abadikoni, o-ashi. Ngifuna ukunitshela-ke bafowethu, angithi nithe siyahlambuluka la ebandleni. Uyedwa unkosikazi womfundisi engingalalanga naye, uyedwa ngilale nabo bonke ngendlela nje mina ngithandeka ngakhona la ebandleni. Ayithi nithe siyamhlambuluka, uyedwa-ke engingalalanga naye. Hayi, zayime emthumeni emadodeni. Ahambe-ke lo baba engeke ngimusho isibongo sakhe, aye ekhaya. Athi uma efika ekhaya abiza unkosikazi, uJulu kumanzi nte. Inkosikazi, hey, umbatha ukhuluma enye into lapha enkomfeni. Hawu baba, yini manje wanyuka ubala ubuso kangaka? Uhambe kanjani enkomfeni? Cha, emithingini. Hayi, umbatha, hayi ukhuluma enye into, umfundisi umbatha, hayi ukhuluma enye into nkosikazi. Manje ngithi angizwe nkosikazi wami ukuthi ingabe iqiniso kangakanani lento eshiwo umbatha. Utheni umbatha baba? Hayi, umbatha uthi la ebandleni akekho unkosikazi womfundisi angalalanga naye. Ubadle bonke ngaphandle konkosikazi oyedwa. Ngithembile-ke nkosikazi, ake sikhulume-ke nkosikazi ukuthi usho ukuthini umbatha ngalento ayikhulumayo. Athi unkosikazi, oh yazi baba, ngiyacabanga ukuthi usho, yabona umfundisi lo odrive ama-truck, lo ophuma njalo odrive ama-truck. Hey, ave xhoma-ke loyo nkosami. Ucabanga ukuthi yena nje ungcono nje kunathi sonke nje lapha ebandleni. Uyena yedwa nje ozazisayo lapha ebandleni oyibona ngathi ungcono kunathi. Eish, yazi ungidina kanjani? Uma ngimbona nje ukuthi angikhwifa amathe. Qulekiyani? Umfundisi agirikithi phansi. Kusho ukuthini? Nowakho udliwe ushandu. Hayi ngeke. Hayi indaba ezitha ngeke asiyeke le ndaba. Izoqulekisa abantu abaningi.